Kulukude ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili nkezo katike lami igama engumfeza kuntuthu ngakhumalo bathi ilasibona amakhomenta mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskandi uKhuzani umfoka mbungu waselaphana uXwayisa uNgizwe Mchunu ukuthi ahlukane nokukhuluma ngegama lakhe lapha ngoba kuningazo kwenza uhambile ewawubhala lapha uKhuzani ekhasini lakhe ku Facebook wathi uma sethinta igama lami ngicela nimkhumbuze niphinde nimkhumbuze ukuthi mina igama lami ngiushaya kubole kodwa futhi angimsukeli umuntu wasethi this is a warning kuza ukuthi nje uNgizwe Mchunu kade ethula inkulumo yakhe lapha inkulumo kade ibhekise esizweni samabhinqa ekhulume lapha kube khona amagama ekade wabhekise kuKhuzani umfoka mpongo sokuyindlamlenze baningi nje abantu athe ukukhuluma ngabo lapha kubala insizwa ezingoge umfoka Ngcobo kanjalo noXolani umfoka Mcineka lapha nebakhuza nje mayelana nomcimbi ohleliwe empucuzeko nje kule nkulumo yakhe alisalanga nangephutha igama lakhe lapha uKhuzani umfoka mpongo sokhumbula ukuthi khona nenkulumo lapha aze wafaka khona ukuthi uma ngabe umuntu ephila naye ukurecord lapha nekuthephe ziningi nje izinto ezikhulumile ngegama lendlamlenze lapha nesho ukuthi mangabe lapha uKhuzani neqiniso uvuma kanjani ukuthi imbangi yakhe lapha nisale emcimbini omkhulu kangaka lapha nekubeni kuyimbangi yakhe ubani azoncweka nabo ziningi nje bafethu izinto ezikhulunywa uNgizwe lapha kodwa nje uKhuzani aziphendulele khona lokho ukuthi uNgizwe sicela ukuthi akhuzwe lapha ayeke ukukhuluma ngegama likaKhuzani ngoba yena igama lakhe ungushaya kubole kodwa nje akamsukeli omunye umuntu bafethu bekuzona indaba esinethulezo namhlanje kwesisenkezi ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke nimo ngizokhuluma mnandi ngithanda